Woza sesomncane. Woza ngapha. Yebo sesomncane. Ubani lo? Unokwanda kaMbhele. Unakwanda kwaMbhele kuphi ekhaya? Ekhaya sengikhulele eMthwalume kodwa nginekhaya kwaMashu njengamanje. Oh. Yebo. Ukhulele kwaMashu. Ngikhulele eMthwalume ngifike kwaMashu sengikhulile. Yes. Esikoleni esikoleni wagcina kubani usesikoleni? Ngagcina grade 11. Ubukade ufunda kuphi? eMzuvela. Emzuvela kwaMashu? Yebo. Oh. Yini lesixoxe esikoleni? Futhi ngathi ngasuke ngasho ngajoyina abangani abarongi. Ngeke ngisho ukuthi bona bangifundisa abangibambanga ngenkani. Yes. Kodwa ngathi suke ngajoyina abangani abarongi ngashiya abazali bami emhlabeni. So ngajaja ifamily abazange bangihlukumeze. Ngaze bekuhlukumeza? Cha, bakaze bangihlukumeze. Ngasuke ngabajaja ukuthi abantu abaningi bathi mabengena abazali bayahlukumeza. Then ngafuna ukuyiphatha ngajoyina abangani then ngangasehlali lokushini because imali bengayitholi ngalendlela lesi engiyifuna ngayo imali. Yes. Ngangasebenzi ngangiphiwa nje imali njengengane. Yes. Ngasuka ngeza la eThekwini. Umana ke unayo ingane? Awunayo ingane. Akazi ube nayo ingane. Mawusuka le usuka straight uza eThekwini uze kubani? Angizange ngumuntu ngahlangana noSikhotheni nje ngabuza ukuthi wahlangana nobani? Nomunye uSikhotheni nje njengami ngabuza ukuthi njengawe? Ngabuza ukuthi dayisa i-drugs. Wase angitshela ukuthi hayi ku-Fisher Street. Sasihamba sa-Fisher Street sathenga nganginayo imali vest. Oh yes. Sathenga ngaqala lapho-ke phanta la eThekwini. Bangifundisa indlela zokuphanta. Ngiyajwayela nje kanjalo. Wena yiphi indlela obuphanta ngayo? Mina ayikho indlela engaphanti ngayo. Yonke indlela eqhamukayo ngiyaphanta ngayo because ngisengidinga imali. Banaka ubale nje mthambe ezimbili. Ngiyakwazi ukukalapha amathini, sidayise ngomzimba. Uyakwazi ukwenzani? Ukalapha nje emgaqweni, ngomgqomeni. Yeah. Sibe kunabantu besilisa abafuna usithenga sidayise ngomzimba into kanjalo. Oh yes. Mana-ke mawula udayisa ngomzimba uzodayisela kuphi? Udayisela oba, udayisela abantu abalana noma bahamba ngezimoto noma abasendaweni ethize? Babona laba basibiza ngamaphara bahamba ngezimoto la. Mana. Bona laba abantu biza amaphara abahamba ngezimoto? Bathenga? Hayibo sesashintshile ebusuku sekuwukunye. Unamanga? Iyashintsha igange? Laba bahamba ngezimoto? Ngempela. Bezothenga kunini? Imana-ke mawuzosebenza kuthiwa udayisela uneyitrato udayisa kuzona noma udayisa noma yiwuphi? Mina ngihamba all over nje anginayo indawo engihamba kuyona le ngithole ngakhona imali. La uthole ngakhona imali kakhulu ukuthenga oba abantu ama-Africans bathenga belungu bathenga bomdabu besendiya obani abathenga kakhulu? Ama-foreigner. Oh yes. Nabo-driver-ke bama-taxi. No-driver bama-taxi. Okay. Mana-ke tshela mina ekhaya makuthiwa usufuna ukuya ekhaya ungaya straight ekhaya ungaya kwi-rehab mawuzoya ekhaya uzoya kuphi kwaMashu noma eMthwalume? KwaMashu. Yes. Kodwa angicabangi ukuthi kufanele ngiye stress because ekhaya sebezamile kakhulu angidetoxile ngiphinde ngibaleke khona ekhaya ngiphinde ngibuyele futhi ngingaqala ngifune indawo engatholile indawo like i-rehab kanje. Yes. Ngiqale ngifundiswe ukuyiphatha ngibuyele ngibe umuntu nami njengawonke umuntu. Buyele ube umuntu. Yes. Ekhaya bakuyise kanganje kwi-rehab mawucabanga? Besengiyile more than 3 times. 3 times. Baqede lapho uphinde uyibulele emgwaqweni. Sengi-right kodwa ngiphinde ngibuye. Mengeke ngafika le drobheni ngizothi ngingena nje drobheni ngibe ngishaya ku-arrest. Into kade ngingasenayo ngisekhaya. Oh, i-environment umoya nje wasejobheni usunayo lento uthi iyakubiza. Manje yini engakutshela ukuthi engaqinisekisa ukuthi ayabona mangake ngithole rehab manje mangenza ukuthi nokuthi ngeke ngisabuya la? Mina ngiye ngizwe kuthiwa uqinisa kakhulu i-detox. Yes. No detox kakhulu. Yeah, konokulula ku-right because iyaphuma egazini. Yes. Like straight. Fani nale mithi le siphuza ama-methadone nokunye. Yes. Wena ubhemani la mawutshela umuntu yini le bhemani? Angibhemi ihunga. Bhema? Ihunga. Oh, ihunga straight.
Nengide ngiyayibhema nje kodwa anginawo arosta walokho kunye iwunga nje into engibhemayo. Oyiwonga oyibhema. Iyona enginenkinga nayo. Uyithengaphi? Hayi, ngingasho ukuthi uyithengaphi. Angikho lapha. Ufuna ukuthi uthi kufuneka malini ukuze ube nayo iwonga, uthenge iwonga? 20 rand, 30 rand. 20 rand, 30 rand. Yeah. Every day. Hayi every day. Like ekuseni mhlawumbe ngibe nawo lo 20 rand noma 30 rand ukuthi ngibheme. Emini futhi kufanele ngibe nayo leyo mali nantambama. Kuya ngokuthi idosi yakho ingakanani, ubhema kangakanani wena. Okay. Okusho ukuthi inamba unalo ucingo? Ifoni mina. Kodwa awuna iPhone. Ukhona umuntu onefone emndenini onenamba yakhe? Yebo. Ukhona. Ubani? U-anti wakho ukuphi usemthwalo noma ungapha kwamasho? Unomuzi emlazi. Unomuzi emlazi. Uthi ubani u-anti? Anthandeka kangithi. U-anti Thandeka? Ngidi. Ngidi. Ukuphi lapha nomlazi? Kwadiko 6. Udiko 6. Yebo. Uyazi ukuthi uyila? Yebo uyazi. Ugcine nini nikhuluma naye? Sangikhohle bekulast year kodwa ngangimfonelele. Yes. Yebo. All right. Makukhona okunye ngicabanga ukuthi into yami KPI yami sazosebenza kanjalo ngo11 ngizobafica la abafuna uguquko abangalifuna uguquko futhi bazobe bengasekho kodwa wena ke uyangithembisa okay angiqale umuzi wakho kuphi ke la Anginawo umuzi la kanti unani uhlala emzini kaba ngihlale la ngibhema khona mhlambe isikhathi esiningi mina ngijela ukungalali ebusuku awulali ebusuku ngijela ukungalali nje ebusuku kodwa ngisongenayo indawo yokulala so kusemini ngizolala lapha epaki ngilele ya ntambama ngiphinde ngiyivukele futhi ulala emini ebusuku awulali manje abakulalisi noma makhelwane makade sibhema ndawonye kuyenzeka ngilale khona ngamashenti kodwa nilala mase nilala ngokobulili noma ulala noma kumixene sasa ngakufica la ngo11 uzongifica ngikufica la nami ngiyakuthembisa sensethembisa ukuthi ngo11 ngizobe ngila kusasa mangingathathwanga ilutho nje ephuthumayo ngizobe ngila ngo11 futhi makukhona into engithathile ngizokwenza imizamo ukuthi ngiphinde ngibuye futhi ngizonibona ngoba lolu daba lolu ngifuna sikhulume bese ke sibonge ukuthi siqala kuphi sikusiza kanjani ngoba inhloso yala njengoba silanda udokotela nje simlande ukuthi alalele inkulumo zenu usezokhanda ke manje enze assessment bese okay laba sibaqale kanje as advise bese siyabuya socela abantu base South Africa ukuthi nayi rehab ifuna imali engaka bengafaka malini ayizwa lona yikho lokhu sila amazwi akho ngakhuluma nabantu base South Africa before ngine kudokotela ukuthi sengathi ngasiza basisupport na kwi rehab leyo bafake lelo sizo because abanye bethu sila sithathanda sekukhumbula ama families nathi sazalwa nathi abazali kodwa akusekho ubunandi okay safuna ukuyiphatha basixolele kulokho sasingazi ukuthi sohlangabezana nenkinga kanje ekugcineni yes i-ID unayo akazube nayo i-certificate sokuzala akazube naso sikamasho certificate una i-ID ongayenzanga uno grade 11 unayo unayo i-birth certificate yes awunayo i-ID okusho ukuthi kufuneka manje sibe siqondisa indaba ka-Home Affairs okay no ngicabanga ukuthi kwenele kwamanje ngiyabonga kakhulu sisomncane okay thank you